ukwenza imileni kwazi babhemu ukuthi ingxenye yezinto ezenza sikhondeme kakhulu i-march and march, kakhulukazi ngale ndlela eyenza ngayo, ngoba khe ligcina usuku kukodwa ukulwa nama-foreigners angenamaphepha. Musulwa nawo wonke ama-foreigners sekuyinkinga leyo. Izwe nezwe linemthetho, ngisho ngaba kuthiwa i-South Africa umthetho wakhona noma amaphoyisa akhona awasebenzi kangakanani, kodwa ungawubukeli phansi. Manje ubuso be-march and march ubona uPhakela Mthakathi noNgizwe. uNgizwe inkosi yami-ke siyamazi namabhadi akhe nje amadala. Kwakaboshwa ubaba lana abantu babhidlanga indaba yaphuma noNgizwe. Kube kubantu abaningi abakade bekwi-front line yale nto leyo. Kwi-front line ye-march and march uyena uNgizwe noPhakela Mthakathi. uJacinta umuntu ongenzeka ajoyine i-Action SA soba kuzoba nokhetho njengamanje lo hulumeni wasemakhaya. Njengoba niledabuleke i-Action eke idudula waya ku-Action SA but kade ethi uya esikoleni. Umuntu ozokufuna ipolitiki uyabona ukuthi engazi ukuthi uambushiwe uJacinta kwi-march and march, and she's being overthrown systematically by uPhakela Mthakathi. Kuhle kodwa ukubona amadoda elida something, siyakuthanda lokho futhi siyaku-advocatela ukuthi kwenzeka. Kodwa into eyosuke yenzeke ukuthi abantu bawobhidlanga, ngoba phela akusho ukuthi mekushaya umhla ka-30 kuzokwenzakalana. And uyabona le nto eyenzeka laphana enakho lokhu eThokoza, leza strike saseThokoza, wosibona leza strike sakhona samandla kanjani. Leya mashi yayinamandla ngenye indlela, yayudlame nje iyiwengu uyibuka, ngisho wangaphethwa ngasikhali. Isawostela-ke laphana lezana ijwayele ungarezini isikhathi esiningi, insizwa leziyana. Abantu bobhidlanga banephuma esandleni abantu, because ngisho ungaba umholi ngeuhlezi ngeke khona endaweni eziningi ngesikhathi esisodwa, awena umoya ongcwele. Bobhidlanga abantu kuba khona udlame lana, kubulawa abantu, kushiswa abantu. Phela kona oqala manje sinayo i-xenophobic attack kama 2000 ekade ikhona. I-xenophobic attack abantu bebulela abantu lana, sigcine sine lokuthiwa i-genocide yama-Africans. Sine-xenophobia ngempela ke manje esinegazi, kuboshwa abantu. And angeke besala abaholi baleyo march leyo noma abagqugquzele le series yama-march awugcina eseshaya ngomhla ka-30 nakunjani 30 June. Kube gcina usuku lezi marches uzofaka i-warning ukuthi mhla 30 June hambani. Awuwona ugovernment wena, into eformal engasiphume ilalelwa abantu bonke abokufika, into eformal government. And ngomhla 30 June kube ngasabukuso namaphepha yini, abantu banama-angers, abantu banamaqunga, abantu babulala abantu mhlawumbe kudala, noma nje ufuna ukubulala umuntu ngenxa yama-personal reasons akhe. Kuyokwenzeka lento leyo and kuyoba buhlungu, because lanto njengamanje sithi bamaqhawe Ngizwe nobo bonke lento bakhona njengamanje la kulento ya-march and march. So bese ngasekho mase yoboshiwe, so march 3 days 4 days, umuntu okatoka-ke isikhathi eside indaba yakhe suke singasekho, wagwetshwa suke kuya 5 enkantolo. Buka nje bangakama-celebrities nabantu abade bebuka indaba kaShebeshide nje beboshiwe nje, kodwa manje abasayinakile indaba yakhe. Sesizwa ngalezo sikhathi lezo ayisezi ngisho Frontline News, uzwe nje ku-Facebook ukukhulu indaba yakhe, ayikho umuntu wenza ividiyo ngalo nto leyo. So kumele sikuqaphele-ke lokho. Yabo nje uNgizwe angazi idlozi lakhe noma mhlawumbe uke kuba isangoma yini, ngoba phela njengamanje jobe enqaba nje ukuxolisa kumali yami inkantolo ibisakaxolisa. Mhlawumbe lisa mexolisa bese ku-late noma uyoxolisa-ke anyways. Kuthi kuphela lo calela khokha imiliyoni, kuthi kuphela lokho futhi kushaya umhla 30 June, few weeks after kwenzakaleni mhlawumbe igcine seboshwa futhi. So nikubuka nje njengoba kwaba khona umhlangano phakathi kukaNtuli uJacinta, uPhakela Mthakathi noMkhwanazi la KwaZulu Natal. Lezi manje zoNtuli beyisupport indaba ye-march and march, kodwa ama-implications ayo awugcina faka umthetho phakathi. And uMkhwanazi wafaka isixwayiso koPhakela Mthakathi ukuthi ayengaqhubeki indaba ye-march. Bayayiqhuba-ke bona-ke any case of which is mhlambe kulaba abakufunayo ukuthi kwenzeke lokho, ukuthi iqhubeke indaba yama-march, mhlambe kuhle lokho. But gcina ngosuku uyofika la sengena khona umthetho, and umthetho kawunabala,
awunakho ukuthi buwade inhloso zakho zizinhle noma zingekho zinhle. Uma sekumoshakele sekumoshakele, yabo. So kumele sekubuke lokho. Vele thina-ke zo-EFF asihambisani nalento le, but le inkulumo ayingaqembu. Ikhuluma nje into engahle yenzeka, emele niyibuke.